Isihloko sakhona sithi izithombe azinakusindisa. Verse 4. Noze niguge nginguye. Yebo, noze nibe yizimpunga ngiyakunithwala. Ngikwenzile lokho futhi ngiyakunithatha. Ngikwenzile lokho futhi ngiyakunetshatha. Yebo, ngiyakunithwala nginikhulule. Amen. Ngiyacela ukuliphinda bazalwane bese mfowethu uPhoso awuthandaza. Noze niguge nginguye. Yeah. Yebo, noze nibe yizimpunga ngiyakunithwala. Ngikwenzile lokho futhi ngiyakunetshatha. Yebo, ngiyakunithwala nginikhulule. Baba emagameni amathathu Uyise, iNdodana, uMoya oNgcwele. Amen. Izwi lakho uNkulunkulu wethu liyaphila lingamandla. Baba wethu ongcwele. Uthe ngalo uNkulunkulu wethu unamandla lingamadoda siqinise endleleni. Amen. Izwi lakho lona lodwa uNkulunkulu wethu ongcwele. Elihlaba inhliziyo lesivezele ukweduka. Amen. Izwi lakho lona lodwa. Baba wethu ongcwele siyathandaza egameni likaJesu. Amen. Selifundiwe baba wethu onamandla. Malenze umsebenzi enhliziyweni zethu. uNkulunkulu wethu ongcwele siyathandaza uNkulunkulu wethu onamandla. Yebo. Uthe wena izwi lakho lona lodwa elingabuyeli emuva lingawenzanga umsebenzi uNkulunkulu wethu ongcwele. Ngalo siyathandaza baba wethu ongcwele siyaqiniswa ngalo siyaduduzwa ngalo izwi lakho. Uthe lona lodwa izwi lakho lona lodwa uNkulunkulu wethu singenze lutho ngaphandle kwalo. Uthe wena lifaniswa nenkemba lona lodwa uNkulunkulu wethu khuluma ngalo uNkulunkulu wethu ekuseni khuluma ngalo sengathi uyaqala khuluma ngalo sengathi uyagcina baba wethu ngcwele silande ngalo uNkulunkulu wethu izwi lakho baba wethu onamandla egameni likaJesu nasebenza sililandele uNkulunkulu wethu onamandla Izwi lakho lona lodwa Nkulunkulu wethu lona lodwa ekuseni lona lodwa liphilile khuluma ngalo Nkulunkulu wethu khuluma ngalo baba wethu othembekile simamele ekuseni egameni likaJesu kuze kube phakade amen amen Ngomlomo wenkosi Mundeni wakaNxumalo sizodlulisa nje leyo nto yokuthi ukhona uNkulunkulu Amen. owayekhona endulo usakhona namuhla uyakuba khona nasemaphakadeni. Amen. Sithe isiqubulo noma umgomo wakulonyaka uNkulunkulu nje unguNkulunkulu ongamkhohlwa umuntu. ekhohlwa kodwa yena uNkulunkulu ongakhohlwa. Amen. So silethe loyo uNkulunkulu ukuthi noma izimo bezingashintsha kwesinye isikhathi zenzeke ngendlela mhlawumbe enganambitheki kodwa uNkulunkulu umile akashintshi. Usethi ke kulelizwi lanamhlanje masilifunda ngenhla ukhuluma la nabantu abebekade mhlawumbe sebebeke amathemba abo nakwezinye izinto bawasusa amathemba abo kuNkulunkulu bawayisa kwezinye izinto. Usekhuluma ngalezi zinto asebebeke amathemba abo kuzona. Uthi ngisho eziphilayo azinawo amandla ukuthi zingathwala umuntu. Kangakanani ke ezingaphili ezibaziyo. Usethi ke la ngezansi kodwa mina uNkulunkulu niyoze niguge nibe mpunga kodwa nje ngiyokunithwala. So ilawo mazwi nje esiwalethile mndeni wala ekhaya ukuthi noma ngabe isimo mhlawumbe esenzeka saba sibi kangakanani saba buhlungu kangakanani kodwa kukushintsha ukuthi nina nje niyinyanda ethwele umuntu owuyena yena. Haleluya. So ilokho nje sikudlulisayo ukuthi uNkulunkulu uza kunithwala. Uthi kuleli lizwi ngikwenzile lokho ngiyakuphinde futhi nginitshathe. Lento isho ukuthi uma uthwele uNkulunkulu usuka ekhanda, mawusuka ekhanda uyegqalabeni. Akalenzi uNkulunkulu iphutha lokuthi uyithole kunesikhathi la ungasathwelwe khona. Shuthi mangabe kushintsha nje ukususa ekhanda akuyise egxalabeni, akususa egxalabeni akubuyisele ekhaya. Ngoba inhloso yakhe ukuthi wena nje uhlale uyinyanda ehleli kahle phezu kwakhe. Haleluya. Noze niguge nibe mpunga. Yebo. Ngiyakunithwala. Yeah. Ngikwenzile lokho ngiyakunitshatha. Yes. Haleluya. Yeah. Kuke sisakhula sahamba nesalukwazi la engizalwa khona. Ngaso sonke isikhathi uma kuthiwa kuyothezwa bekuphuma wonke umuntu ayikotheza wesifazane wesilisa siye khona. Mangabe siyotheza besithi masifika lapha salukwazi sifike sisithezele. Uma sesisithezelile siphinde futhi sisibophele izinyanda. Mase sibophile bese siyathwala. Makwenzekile wazitshela ukuthi usuyakwazi ukuzibophela inyanda. Ibiyenzeka inkinga endleleni sesihamba. Ngoba inyanda eboshwe isalukwazi endleleni ayizuhlupha. Kodwa inyanda engiyibophele yona mina ngizitshela ukuthi sengiyazi endleleni iyahlupha. Haleluya. Lento isho ukuthi uma silungela ukuthwala uNkulunkulu asiboshwa kwenye indawo kodwa siboshwa ebukhoneni bukaNkulunkulu ukuze uNkulunkulu uma esesithwele endleleni singabi inyanda ehluphayo. Haleluya. Haleluya. Now umehluko ke engiwuthola kuNkulunkulu nesalukwazi sami. Isalukwazi masibheka lapha ehlathini sitheza sibheke ezomile kube izona ezithezwayo zilungele ukuya ekhaya. Kodwa uNkulunkulu Awu. mayifika ehlathini Awu. ubheka ezingakulungela ukuba sehlathini. Awu. Noma zimanzi noma zomile ziyokoma ekhaya. Uze umuntu emncinyane mhlawumbe nasekhaya kwabo azwakala umuntu athi mina sengamukela ivangeli sengamukela uKristu. Babuza abangaphezu kwakhe kanjani ngoba usemanzi. Kanti uNkulunkulu ngibona khona ngisemanzi ukuthi akusiyo asehlathini. Ngiyokoma ekhaya. Haleluya. Ayithatha uNkulunkulu. Ithatha uhambo olubheke ekhaya. Haleluya. No ehlathini kuyenzeka nifike ehlathini elithezekayo. Kade niwadlulile amanye nisabheke khona. Ngalesikhathi senisuka ehlathini seniphindele ekhaya. Kuyenzeka nidlule emahlathini afana nezinkuni enithwele. Ithini ke lento? Ithi kuyenzeka umuntu akhishwe ehlathini. Haleluya. Amen. Mhlawumbe uwatshela kade uphakathi kukakhomu. Endleleni kubhekwe ekhaya. Udlule eduze kwehlathi enowatshela. Usubona ofana nawo. Uqala uhluphe kowuthwele. Haleluya. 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 Senze njani uNkulunkulu mayesithwele ebheke nathi ekhaya. Asilona asiyona inyanda ewuhlupho. Haleluya. Noze niguge. Hayi. Nibe mpunga. Hayi lungile. Ngiyakunithwala. Hayi. Ngikwenzile lokho. Ngiyakunitshatha. Ngifuna ukuthi mndeni wasekhaya. Hayi. Inyanda eboshwe kahle. Hayi. Nomalume uhambo. Nomalume uhambo. Kubhekwa isihlahla ifike imiswe ngesihlahla. Ayibekwa phansi. Ayibekwa phansi. Lento ithini bazalwane? Noma mndeni wala ekhaya abantu abanihaqile bengayibona impilo engazuthi isesikhathini la ime khona. Kodwa bathi khona beyibona ukuthi imile. Kodwa bafumana ukuthi nina ayinwile kodwa. Yesu uhambo lisathe ukuphazamiseka kodwa nina nimile kodwa. Haleluya. Noze niguge. Nibe mpunga. Ngiyakunithwala. Ngikwenzile lokho ngiyakunitshatha. Nkosi busise ukufunda kwezwi lakho kuze kube phakade. Amen. Siyabonga.